mshanami. Hayi hayi hayi. Nawe angithi usuwumshanami. Hayi malume, angithanda ngikutshengise la ozolala khona namhlanje, ikamelo lakho. Ngikhulume noHappy ngoba angazi ngempela ukuthi benihleleni naye. Kulungile mshana, ngoba sesiyiqedile indaba yethu, sesizobuya sethi nje. Hayi, uzophatheka kahle. Hayi mshana. Finish. Hayi, kulungile mshana. Ngabe ngifinyile mshana. Ah, malume, intshebe yakho ngayithanda. Kathi mhlawumbe kamange emunciwe. Kodwa ke malume, khululeke la. Komele uhambe nge-weekend. Hayi, ushilo. Komele uhambe nge-weekend ngoba ngifuna ukukutshengisa ulwandle. Hayi mshana. Ngifuna ukukutshengisa ulwandle. Anti njani? Awuyikhona ndodakazi. Hayi, umuntu amele i-drink. Ya mana. Ya. Hayi, umuntu aphuze namanzi. Nayi iglasi yakho mntakwethu. Ngiyabonga. Ulale kahle. Hawu, silale kahle kakhulu. Okay. Silale kahle. Anti, kunodatshana engifuna sikhulume ngalo. Hawu. Yini ndaba mntakwethu? Ngabe sekhona oseshile emhlabeni? Cha, kodwa kusile udaba oluhle kakhulu. Iy'ndaba ezimbi nje. Yini ngane yami? Khuluma. Anti, ingane ibuyele ekhaya. Ekhaya? Ingane, ngoba kuphela inyanga nje wena umsebenzi uzokuphelela, ingane iyagoduka. Ndodakazi yami. Ungakwenza kanjani ukuthi ungihlukanise nengane yami ekhaya? Ngiphele umsebenzi ngane yami. Hhayi, izohamba nomalume kusasa nje lokho kusayo anti, ihambe beyelena ekhaya. Ngane yami. Ndodakazi. Ngikuthathisa kwendodakazi yami. Nginengane ese-university. Izokwenze njani? Ngizoshonaphi? Ngizothi we kubani? Anti, ngiyakuzwa ukuthi uthini, kodwa ngaphezu kwamandla ami nami ayikho into engingayenza. Njengoba ubonile anti, u-uncle usehlala la. Manje umsebenzi okufanele awenze uzosebenzisana kanye nami ukuze akuyekele umsebenzi wakho walapha e-workshop. Mina uyangazi ngisebenza ama-corporate gigs kakhulu. Hleze ngihamba lena nsuku zonke anti, ngihambe ebusuku ngibuye intathakusa, akuzukusala muntu la ekhaya. Ingane nayo futhi ayisekho. Umsebenzi anti usuphelele nje ngoba ngisho. Mntanami, kusho ukuthi khona la ngiphoxa khona. Cha, akukho la wone khona anti, konke nje kuhamba kahle ngohlelo. Kodwa manje ngoba sengishilo ukuthi ngaphezu kwamandla ami, ingane iyahamba nayo, akusekho okunye esesingakwenza. Ndodakazi, ngiyabonga. Nakuba kubuhlungu ngoba nginengane. Nginosizi, indoda ayisebenzi. Idonsa insimbi kodwa ngane yami. Ngiyakwazi umzimba bakho anti, ngiyabazi. Ngiyabonga. Ungiphathe kahle ndodakazi yami. Kuzoba buhlungu uma ngabe ngihlukana nawe. Hawu, kodwa anti wami ngiyazi. Eyi, kunzima khona. Kunzima ngane yami. Eyi anti, Ngizokukhumbula. anti angivele ngibaleke nje ngiphuthume ngilungiselela ukuhamba. Impahla yakho ngiyifake emvilophini ngishiye laphana, uzodlula uyithathe. Okay. Bye bye, and uzobona kusasa. Okay ngane yami. Ungakhohlwa phela uma ngabe khona amanye amatofu atholayo ungibize. Kulungile anti, lokwenza njalo. Hey Mzuzu ntwana, lithini leli gama leli? Yazi ave ngihlupha ngongazi umbombo wathisha. Phela leli gama lisimple kabi, ngisho ingane ya-first year ingalifunda leli gama. The Da. The nda. Yeah. Hayibo. Oh. Hayi ngeke. Bamba lapha mama. Sho. Hayibo angikholwa yile nto. U-ankeli wodumo lamahlaya uzobe u-MC ebhishi. He, uyamazi u-ankeli angithi? Ngiyamazi ankele. Lo shaya amahlaya emakethe. Amancane ngizwe. Hayi, sizokhala ukhuluma ngomunye u-ankeli wakho lo zakhelele. Mina ngikhuluma ngo-ankeli wase-workshop. Cha phela ngiyamazi. Ugqoka ibhanti elidabuke la. Agqoke umplasi kawami ngiqhube nesitori. Bathi kuzobe kuboshela iy'nkalakatha zabaculi. Balo madano nqonqonqo, o-DJ kanye nenkunzi malanga kamaskandi. Hey, Mzozo. Awu, lo mjini senswepha Bebe simama u-ankele Mzozo ntwana. Simama u-ankele. Yabo ankele, la ehambe khona. Uhamba shiya umaka kuhle komneke. Afani nawe nje obhizi uyaxhuma xhuma, uyaxhuma xhuma, kuhle kwexoxo. We, angingathi ubona isibonelo ku-ankele. Usemncane kama omngaka. Yazini ke Razo, ngihlonipha. Angifuni ube ngazi ukuthi ngiyintwana engenanhlonipho. Kulokhu ungigxeka, bangabe nawe uyajabula ukuthi okay, umfana omncane ukwazi ukuba isibonelo nakuwena umdala. Angigcwele ngalo nsuku, sesibaningi bazovaleka imilomo, abantu bemfela umbono bazobonza yikho. Yabona Mzozo ntwana. Ankele ngigcwele ngaye ntwana. Gcwele ngaye ntwana ankele. Akumele ngimbone u-ankele ngeke. Kodwa la Razo into yakho ungigxeka ngithi angiwawa wena unalutho. Unani? Ngoba unomjondolo, uma wengane, kuphela. Ayikho into esile onayo, awukazi. Angifani nawe ubhizi uqala notshwala nje ubhizi nensango. Nentombi. Madakwana, hamba la. Lolu lopholo lo. Jwayela. Seven thousand. Beka 6,000 iyona ngokufinyelela nokushada ngayo. Ngeke ngikwazi lawa amancane haya cheap lawa. Funa leka 6. Yeah. 33,400. Lena ring yokushada ngayo.